Ngifuna ukwazi mina ngizwe kwingqwele ukuthi lo hulumeni wethu lo osiphethe manje mawubuka wena kuwo konke osakubonile nale ndawo osayihambile ukhona ushintsho oza nalo ukhona ukusiza okutholayo ngawo lo hulumeni lo mawucabanga wena Ngohulumeni ushintsho luqhamuka kubani luza kumina? kuwena umphakathi nje ebantwini itself abantu bayasizakala Ngami? hayi ngawe Hayi bese ngeke usizakale ngami, hayi wena hayi mina hayi wena mhlawumbe umasipala abo-ANC abo-Ramaphosa do you think umuntu ohleli la uphuma khona manje emakhaya. mangase uyombuza or nje la khona eThekwini masumbuza okay uyalithola yini usizo kulo hulumeni lo wala mhlawumbe do you think angajabula athi hayi uRamaphosa uyasiza or athi hayi ANC hayi siyaphila ngabo siyaphila. Hayi ngeke ngiqamba amanga, angalibona olungako, hayi mina angalibona olungako mfowethu, angalibona olungako. Kodwa-ke phela mfowethu emakhaya mfowethu izinto ziza kancane mfethu mfethu, kodwa mina mfethu angalibona ngoba emakhaya kuseno-gravel manje. Yabona kushesha unquthu ngempela moya khona yabo. Angakalibona olungako mfowethu, hayi ngeke ngiqamba amanga. Uhulumeni angalibona futhi izinto ziza kancane kancane. Amakhansela or iy'nduna 'cause I'm sure ayaphuma amathenda phela. Amathenda? Ayi mfowethu angazi, ngeke ngiqambe amanga mfowethu angazi amathenda lapha hayi mfowethu angazi. Kodwa nje mfowethu mina izinto wona ukuhlala e-South Africa ugcina usuwamukele ukuthi nje mokwazi ukuhlala emjondolo, mohlala emjondolo ulo muntu ogcina esamukele cha leli iconsi liyaconsa. Safuna ngitholile ibhakede ukuze siphile yabona. Sengigcine ngiyijwayeza leyo mpilo leyo. Kwabanye vele ayilungile ukuthi ugcine usuyijwayeza into ebhedayo yabo. Ungakwazi ukuthi simushintshe mhlawumbe wenze mhlawumbe. Sengizangajwayela ukuthi hayi ugesi emakhaya awukho. Sihamba gravel yabo yileyo nto leyo ingakho into yohulumeni ingasayi. Cha lento yohulumeni uyibona kahle mhlawumbe kule misebenzi le ethinta bona noma ethinta bona yabo. Kodwa uma uhlala emjondolo nje njengelunga lomphakathi. Hlala emjondolo ugesi awuhamba udonsa esitimeleni lapho kujantshi. Awuboni kangako yabo indaba mhlawumbe amanzi khona amavaterikani emjondolo awafiki nosola kanjani amanzi emjondolo siyazama emjondolo phela siphila ubungozi yabona siyantazinga siyabona senze njani yabona okay siyawadonsa lesiwadonsa khona mhlawumbe siwadonsa emfuleni lapho ngepayipi siphile